bake bathi-ke mebephakama bayafa ngoba ngempela usuke ufana nomuntu ofile ngoba la njengoba ushawa uzoquleka uma uquleka nokuvuka nokungavuki kuya ngokuthi ushayeke kiphi indawo le edala ukuthi uquleke kodwa showcase uzophuka lokho ku-showcase it's either uzophuka izandla zombili ney'nyawo zombili noma uzophuka isandla nonyawo noma uzophuka unyawo kodwa khona ukuzophuka kwena yabo and uzolimala and uzovuvukala and uzo-admithwa esibhedlela sangaphandle uzohlala noma iy'nsuku ey'ntathu noma eziwu-4 u-discharge uzongena ngaphakathi bese uyiswe emakhulukuthi ngalesa sikhathi ubusahlala 11 months 10 months emakhulukuthi uhlala wedwa ungatholi igwayi udla ukudla kuphela uphuma isidudla engathi ukwenye indawo usubuyele esekshini yakho kanti ubusasejele kuphela ubuvalelekile uphucwe yonke into ethilungele uboshiwe la imidampi ngokuthi wenze icala ngaphandle kwagwetshwa usuphinde futhi uboshwa ngaphakathi ejele uhlangana neziboshwa wena la mhlawumbe iphoyisa likusesibhedlela ukhafiwe futhi ungeyona into eright leyo awubonakali njengomuntu ushuthi wena okukhona ukulungisa okwenzakalayo kuwena ngoba la ukhona kufanele ngabe wena uboshiwe futhi izandla kodwa ngokusini sesivikela lezi ingane-ke ezisuswe emphakathini ukuthi ziwubungozi wena usufike unawe wasuswa emphakathini ukuthi uyingozi usuyingozi futhi kulabo abayingozi abala ngaphakathi ngoba phela uyinkinga shuthi wena uyinkinga la ufika khona ufuna ukuba ingozi yabo ayikho inkinga-ke okay kuze kushayeke isikhathi sokuthi ngempela kayi esekufune ngiyenze lento nami ngempela manje yabo hayi ngempela lushaya usuku lokuthi ngiyayenza lento shuthi istory mina ngikhumbula kahle ngasikhanda ngemali izolo sigcine phi kambe bafo shuthi izolo sigcinelana khona ngithi ngiyaqala ngikhuluma ngecala elagcinela imigweba ngaphakathi wasuthi ayasinga ukuze abantu bathole ulwazi oluphelele ngicabanga ukuthi siqhubeka kulona-ke lolo lwazi okufuneka umphakathi luthole oluphelele lokuthi umuntu umethu ugwetshiwe enkantolo kuke kwenzeke kanjani aze afike ngaphakathi kwenzekeni ngaphakathi ahlala isikhathi usuke ehlele kanjani kuze kushaya isikhathi sokuthi aphume nina bedlodle nophapha ekhanda kamenzi indaba ulalele lo muntu omemezayo umemeza ngathi yakhaliyalile uthi igula likaJama lichithekile nina bakamBhudu Bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidiko lemaholo lemhlabela impedule nina bentule bandongodonga kwelakithi kwaBheka uZulu nina bendla mhlathi kaMayekisa nina bakashembe nina bakadalinyebo awu phansi madoda engcobo uZulu liyaduma liyazongoma phansi kwaNdebele madoda amamfombatani nabomnaka le eSwatini siyabingelela kwaVenda sibingelela kuzona zonke izifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yaluyalo lo obingelelayo uProfessor Ngingwa kaMkhize ngidabwa phansi kwaNongoma esigodini sabha umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingcenye yohlelo lethola uchungechunge le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodade abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ngohambo lempilo yabo uhlelo kolimalunga nanqo uhlelo akulona olukuyikhayisa noma lokukholosha ngezimo noma ngezinto umuntu azenzile uhlelo nje limalunga nanqo nokuqashisa umphakathi uma kungena ezidakamizweni nakho kokuqala omele ukwazi noma umuntu wesilisa definitely sure uzoyibamba inkunzi uthanda ungathanda uzontshontsha emphakathini uzoshawa abantu it's idea yakhubazeka uma unebhadi uyashona uzophelela ejele ijele nomuntu oseyidakamizweni womakhelwana abahlukaniswa ucinga abahlezi bebonana njalo ekseni uma wesifazane ke ungena ezidakamizweni definitely sure ngifunga ugogo elele kobandayo ngeke ungawudayisa umzimba ngoba ukuphela kwento esondelene nemali bona abakwazi ukuthi bethole ngayo imali kalula so uma ungakazi uzicabangeke empilweni yakho umahosha dayisa ngomzimba ulala nabafana ongabathanda abangapheki kwa10 ngosuku ngiyazi ukuthi njengamanje ukubuka njengomdlalo ukubuka njengefilm kodwa into ekhona leyo ongagcina usuzithola usungaphansi kwayo ngokuqala izidakamizwa noma ngokuqala indlela ezingagcinisa ekuthenini uphelele emgaqweni namhlanje ke siphethe ubafo umfo kaMkhize Khabazela gcobeka ihlandle mumbo umhlopho khanyama sesini enhlama yaphelele litshe nobadaphunela amadoda abantu babelala bebabili bavuka bebathathu wathi wona lalo nomuntu enduno uvuka khwifila ngaphandle wena kasingela nosambela kunjani mfowethu hayi yaphela ngane kwethu kubhekile baba hayi mfowethu kodwa kaMkhize sinayo umuntu okhathele kanjena ufuze kuphi ekhaya kwanyoko hayi wathi umama wabani kambe umama wakacela Magaya undosi Magaya kodwa ocele benqabashiya kanje
ayisho Siyamazi ubheka icele. ngiyamazi uMagaya, ngiyamazi umalume impela lo, umalume wami impela. Ukumbona ucabasheka njalo uphela. Inga kamalume inkulu. Usikhotheni amalume. Akayifuni debheda. So unegazi lakacela unegazi lakamkhize akufanele ngabe udown kanje. Umoya wakho uphansi. Nemkhuba nje wawuyenza ayifani nawo ngokomthetho. Nje ngiye ngachaza nayizolo ukuthi amaphupho akame ngenye indlela. Sifike kwidakamizwa. Zihliphize yonke lento eplano wena nomzali. Mina nje ngisho ukuthi ngumuntu oright. Ongekho phansi. Nazo ke idakamizwa ayinomthelela. Ngoba nje usho nje ukuthi hayi izibongo ezabantu abangabashiya. Kodwa mina ngiphansi. Ongenzeka ukuthi iwona futhi amathi. Sezikunethisile. Ngiyabonga. Phela zenza ukuthi ube slowly. Ushaye ngonyawo lonwabo. Mfowethu izolo sigcine ubala igwebo zakho up until bakwehlisela wagcina usudla 27 years. Kodwa ngokwamacala owagcina usuwenza ngaphakathi wagcina ugwetsha omunye u3 years futhi. Nengicabanga ukuthi ke ngikuvalele lapho nabantu futhi bayafisa ukuze uqhubeka lapho. Sifuna usithathe kusuka uqala uboshwa ulapho usuzodonsa khona. Nakho. Ungena kwakho up until uzuthatha inombolo because kunezimo ezenza umuntu agcina athatha inombolo for ukuthi ahlale kahle. Bese ukuthi mawuthatha inombolo ine prize okumele uyikhokhe. ID gazi noma enye indlela. Yeah. So sifuna usithathe nje usibeke nje ngejele kusuka nokuhlala impilo yakho usungaphakathi ejele kuphelile manje ukungabashiya uthambe ukudaka manje udla umthetho manje. Nakho. Yeah. Shuse ngithe uma ngigwetshwa yileli cala leli engeke ngakhuluma ngalo izolo ngithi esitolo safica abantu abathathu. Yeah. Shuzi lelo cala lagcina lingigweba. Nelinye ke futhi le security ngoba amameda emabili nama-robbery automatically ayingenela ngoba phela kusuke brojo bese kuba isibhamu engabanjwa naso. Shuthi ngigwetshwa la amacala amathathu. Shuthi leli lokuqala elingigwebayo elemeda inkantolo ebengihamba iKumasonic Group High Court. Okay, inkantolo ingigweba u-life sentence ingigweba no-15 years. Bese kwenzakaleni ingiphulele u20 ilengise u5 u10 ngibe u20 bese uphinde futhi ngigwetshwa elinye futhi lingigwebe u15 lilengise u10 futhi ngibe lingigwebe u15 ngibe u45 bese kuba ke u5 ke kohamba wodwa ke weinhlangu ke zayiseceleni ngingena nje ngu50. Okay, mangifika la okay sisuke ke ngeveni la vele ngihamba ngedwa abantu abafethu abaningi abahamba ecourt nokuhamba wedwa enkantolo sokuthi usuke nje ejele uhamba wedwa nephoyisa likulethe enkantolo kuthethwe icala lakho usuku lonke uphinde futhi ubuyele khona ejele ukuthi aliphelanga ubuye futhi ngakusasa kusetshenzwe ngawo usuku lonke enkantolo. Shuthi nami ke ngaba naleyo nhlanhla ngisho njalo ukuthi kusetshenzwe ngami ngedwa. Uma ngifika ke sengicela ukugwetshwa lingithathe iphoyisa selingisa eWestville eMedium B kulabo abagwetshiwe. Okay, shuthi ngathi mangifika la egate nje la engabona khona ukuthi ayisekushintshile angisangena esitokisini. Iphoyisa salifica eminyango lathi awu ufike nomunye omusha uvakashile noma sinaye yini. Ayishuthi iphoyisa engangihamba nayo lathi hayi lo ngicabanga ukuthi nizoba naye noma isikhathi singeke sibe side. Ayishuthi bese ngiyayibuza nenhliziyo ukuthi njengoba ngigwetshwe iminyaka ewu50 leli phoyisa lithi angeke sibe naye isikhathi eside lona shuthi abantu abala ngaphakathi shuthi bashaya igwebe engaphezulu kwa50. Hayi ingithuse leyo nto okuqala ayisingene ngaphakathi masingena la ungenele endaweni ekuthiwa ireception. Le ndawo ila ufike khona ukhumule lezi impahla lezi zakho kade uyigqoka esitokisini lezi esizigqokayo unikezwe iuniform eorange nebhalwe uprisoner eorange bese correctional services bese wakhelwa nekhadi lelo khadi silibiza ngethikithi selisuke elibhalwe imininingwane yakho igama isibongo isigwebo sidonsayo isection ohlala kuyona okuningi nje kula kuleli khadi lisiqeshana kodwa lenzela ukuthi noma iphoyisa lihlangana nawe mhlambe
uhamba la ngaphakathi lingaloku likubuza likufuna ikhadi bese liyabona ukuthi ubani. Yipasi. Ngapi ipasi kahle kahle njengepasi. Hayi nami ngifike-ke ngilindeleke la ukuthi ngizothola-ke ipasi leli. Okay. Ngiqale nginikezwe uniform ukuqala. So ngikhumule lezi zinto lezi zifakwe kwesinye isikhwama, lesi sikhwama sibizwa nge-kit bag. Yile kuhlala khona izinto zakho osuke ufika nazo nje ugwetshiwe uzuyibone ngosuku uphuma ngalo. Mekuthiwa uzohlala 20 years futhi uzoyibona emva kwa 20 years. Mekuthi uzobe usakwazi ukuyibamba ingayihlephukeli. Okay, ngishintshe-ke ngigqoke lo correctional services lo orange. Hayi bese-ke ngibizwe-ke elinye iphoyisa lesifazane lingibuze-ke imininingwane-ke yami yamagama yonke into ayilingenzele-ke ipasi leli lakhona ikhadi le. Hayi bese kuthiwa-ke ndoda ngeminyaka oyishayayo sine medium la, i-medium shuthi la ekuhlala khona abantu abagwetshwe iminyaka engaphansi kwa-10. Bese kuba i-maximum abagwetshwe iminyaka ewu-10 kuya phezulu. Iy'ndawo ey'mbili lezi ey'hlukene. Kune-C-side kune-B-side. I-C-side ile ekuhlala khona laba kuthiwa ama-maximum abagwetshwe njengami o-10 kuya phezulu. Bese i-medium o-10 kuya phansi. Shuthi mina ngawela C. Maximum. E-maximum. Okay, mangifika la section engahlala kuyona kwaba i-C1. La okuhlala khona abafethu abaningi ababesina ingoma. La bekuthiwa inkabi. Laba ababesina ingoma ejele. Ngenhlanhla futhi shuthi iphoyisa la ngifaka endlini yabo impela labantu abasini ngiyabona. Into engayifica-ke lapha ngafica abantu abadonsa ngaphezulu kwami. Ngoba ngathi mangingena khona. Okay, indaba yeminwe-ke khona le ey'nombolo hayi abayisebenzisi kakhulu bona bathi bahleli la banaso isikhathi sokudlala yabo. Lento yenombolo ize ikhuphuke kakhulu masungala emedium yabo. Okay, mangifika la kubona ngibabingelele kamnandi. Hayi obaba nje abahloniphekile nobhuti nabafowethu angisabo. Bese kubethi-ke okay angiyithule-ke kubona ngubani wakabani ngifike kanjani ngizohlala nabo isikhathi esingakanani. Hayi ngibachazele-ke hayi iminyaka ewu-50 igama usibani kanje. Impendulo engayithola kubona wathi why uvakashile. 50 years. 50 years ngivakashile madoda kanjani. Uzojika. Uzojika mhlamba ngingikholo. Ngikhiphe leli pasi leli. Oyedwa kubona wathi uthi sibone ipasi. Ngisabo. Hayi ngilikhiphe ipasi yabo. Wathi awu50 madoda uvakashele ngempela. Awu. Bese ngithi kanti bafisa umuntu ongavakashile kuye kube into engakanani. Bese likhishwa ipasi yilo okade emukela leli lami. Kwavela into engayibona ngabona u-life sentence ×5 no 110 years. Hayi ngabona ukuthi hayi mhlambe into azenzeleyo. Uyibumbele. Ngase ngithi hayi bafa yazidlala ngambuyisela. Lase liphoswa omunye futhi oseceleni kwakhe. Yena u-life no-15. Shuthi u-life sentence wangeke ngasho izolo ukuthi u-50 years ngokweminyaka. Bese kuthi uhalf wakhona u-25. Kodwa akujwayele ukukhulunywa ngo-half ngoba uhalf hayi ngoba ku-half indaba yakho sike siyibone emva kweminyaka ewu-25. Bese siyaqala-ke sibheke ifayili lakho ukuthi wena usuwenzeni ikuphi mhlawumbe esikusiza ngakho ukuthi ukhambise ifayili lakho ku-ministry yokukhulunyela ukuthi ukwazi ukuphuma. Okay, ayisihlale-ke nalezi insizwa lezi yabo. Ubone nawe ukuthi uvakashile. Hayi nami ngabona ukuthi hayi ngivakashile yabo. Khona insizwa ngempela ezikhona ngempela ezikutshela ukuthi zona zazi. Ngithi yabo wena ngcono ngoba uyazi ukuthi uzobuyela nini la uqhamuka khona. Thina sazi thina sihleli uziyantunta into esingayazi. Hayi nami bese ngiyaqala ngicooperate kubuye nalela thembe leselilahleka ukuthi kusakhona umuntu ongitshela ukuthi ngizophuma ofana ogqoke njengami. Hayi shuthi ngizophuma ngempela. Shuthi la isikhathi ekufanele ngisihlale mina ngendlela engigwetshwe ngayo ngingakehliselwa ngingakenziwa lutho okufanele ngihlale iminyaka ewu-25 years bese ngiyaphuma emva kwa-25 ngoba uhalf ka-50 u-25 years. Shuthi uma ugwetshiwe
kuyekuthiwa la ubusuku nemini. Kunobusuku nemini shuthi wena usuku lunilodwa ulibala kabili. Shuthi uzohlala u-half walento osukade unikezwe yona. Uma u-10 uzohlala u-5. Uma u-20 uzohlala u-10. Okay, mina kumina ngaphakathi angakezwa lutho ukuthi izinto zenzeka kanjani ngisafika usuku lokuqala. Bese ngiyabuza ukuthi indawo yokulala kodwa ngayithola kanjani. Bese kuthiwa hayi ukulala mfethu noma ungangakujaha ngoba vele umbhede awukabi nawo. Yabo, yona imbhede ngiyayibona ikhona kodwa yonke inabantu bayo futhi. Kunanezimpontshi ezigoqiwe la zabekwa kahle ukutshengisa ukuthi futhi kunabantu abayisebenzisayo. Futhi kodwa bake bayindlala mase kuthiwa kuyalala. Hayi, nami esami kuthiwa ngisibeke kuzona lezana ngoba phela naso ngisitholile namashidi yonke into. Futhi ngithe nje sisahleli nami sengibona ukuthi phela ngikhathele ngithi kade ngihamba nangemoto ngigwetshiwe ligazi liphansi yonke into. Bese ngiyabuza ukuthi bafethu kodwa ngingakwazi kanjani ukuthi ngithi ukubhoka amadlangana ngoba kukhathalekile. Bese kuthiwa ke inkinga la uzolala khona kuhamba abantu. Manje mengingathiwa siyakuvumela ukuthi undlale manje baningi abantu enizophazamisana nabo. Shuthi siyakucela ukuthi ulinde ucishe ugesi khona nizondlala nonke kanye kanye nilale kanye kanye. Hayi ngibekezela. Hayi ugesi ucime ngitshengiswe ke la nizolala khona sidlaleke. Okay, kuhamba abantu la indlela eya ngase bathroom. Okay, ama passage awuthuli ingala elinye lingala yabo. Kahle kahle imbhede imnje ngabantu benombolo kodwa la inombolo ayisebenzi. Shuthi nje indlela ifurniture emangayo la ejele. Okay, silale ke sivuka ekseni. Masivuka ke ekseni ke bese ngimizwa ke amaphoyisa amanye abakade engekho ngayizona ngoba uma ufika ufune waziwe wonke umuntu okhona. Nawo amaphoyisa ngibuze ngiwachazele namacala yonke into bese beyangitshela indlela yokuyiphatha kumula ekhaya. Bangitshela nokuthi kwenziwa nama programs la ukuthi ukwazi ukuthi uhlomulule kahle isimilo sakho kumaphusa oze ngawo la. Hayi ngijabule nami ukuthi hayi shothi khona ngizochitha ngakho isizolo. Kuthiwa futhi kunanesikole kuyafundwa khona kubla. Nokuthi usavuna ukuqhubeka nezifundo zakho uzobhalisa isikole uhambe inkinga uzosuka la uyohlala eMedium ngoba isikole singaseMedium. Ngeke ukwazi lokusuka la uye eMedium. Hayi ngingabi nayo futhi inkinga yabo ngilishiya igama lami kulaba ababhalisayo ukuthi mebefika sebeyothatha igama lami ngoba nami ngiyafisa ukuya esikoleni. Hayi siqhubeke ke sihlaleke ngihleli nazo ke inkabi ke la. Hayi nami ngibe umuntu ojwayelayo yabo. Nami sekukhona abantu engikwazi ukuxoxa nabo bese sijwayelene nabo. Kodwa ngizothini laba bantu laba abagwetshwe kakhulu ngingasho ukuthi baphila impilo yasemakhaya noma mhlawumbe laba engangihleli nabo ngoba nje kuyahlonishwana njengoba nje sila ngaphandle. Uma wenza into wrong futhi bayakubiza bakuhonishe mekuthi usuwenze kwangaphezulu kwamandla nabo ke base bedlulisele emaphoyiseni kube yona amaphoyisa azama ukuthi akuqondise. Hayi okay ngenhlanhla shuthi njengoba ngibhalisile isikole bese ngiyezwa ngomunye esasixoxa naye ukuthi ndoda ngoba ugwetshiwe and iminyaka yakho ngathi miningana yini unga-aphili noma ucele ukuthi wehliselwe iminyaka ngoba usamncane le minyaka onikezwe yona miningi kakhulu ngoba ngigwetshwe ngina 18 years. Ngigwetshwe ngina 18 years. Ayi shuthi ngiyizwe kahle lento yamfethu ngichambesa uyichaze lento yenzeka kanjani athi hayi mfethu shuthi uzoyiva isi-10 ubuye nogwayi ama-30 kagwayi i-30 u-50 rand. Shuthi umuntu okubhalelayo uke afune imali ewu-200 noma ewu-250 ukuze akubhalele akuhambisele cha bese yakunikeza uyihambise reception. Bafike lapha e-reception baye-certify bese ke bayakuhambisela ke bayifax ke fax noma kanjani. Hayi inkinga ke manje njengoba ngike ngasho ukuthi ekhaya bese ngabona abantu abamkahle yabo. Ivisa bengingabi nalo isonto nesonto bengiba nalo kanye ngenyanga and noma ngiba nalo kanye ngenyanga funeke izinto ekufuneka ngibe nazo funeka kube izinto ezibalekile kungabi ogwayi kakhulu kube izinto zokugeza izinto zokugcoba ogwayi ke sebengangena ke koshintsha angathi yabo ngiyibuke lento yokukhokhela umuntu we-appeal ukuthi ngathi izoba inkinga bese ngiyakhumbula ukuthi hayi nami ngiye ngavela esikoleni and ngigcine khona kamatikiletsheni impela ngize noma ngingazange uqede umatikiletsheni mhlawumbe mengingathola indlela yokuthi ibhalwa kanjani mhlawumbe ngingakwazi ukuthi ngizenzele mina ngigcine nami ngiyibhala njengento ebukeka njengomuntu
okwaziyo ukuyibhala mase usuyibuka sengiyibhalile. Ngenhlanhla futhi kwenzeke njengoba ngicabanga. Ngiyithole umfethu osokwayihambisa. Ngithi mangiyibuka ngibona ukuthi ayincane kufanele ngikushintshe yabo. Ngikushintshe futhi hayi mengithi ngiyayibuka neyami ngathi iqondile. Ngithi ngiyabuza nakwabanye bathi hayi baba siyibone right. Vuka kusasa ekseni uyihambise reception. Hayi ngempela ngenze njalo. Naso reception futhi bafike banganginike inkinga bayimukele bangithumelela. Bese kuthiwa ngiyozwa ke sekubizwa igama lami. Shuthi yobe ke mhlambe sekukhona okwenzakalayo ngalokho okwenzile. Hayi ngithe ngisalinde kona lokho kube kuthiwa esikoleni kuyavulwa ngoba ngigwetshwe mina ku March. Vele izikole bekade isanda ukuvula. Bese kuthiwa laba ababhalise late bayadingeka esikoleni and ufuneke beze ngase medium ngase B-side. Hayi bese kuthiwa ufune ngisuke la kulaba bafethu engihlala nabo ngiye emedium la ngempela inombolo engathi ibhidla ngekhona ngempela kuhlala ngayo ngithi yabo futhi ngempela ngitheme ngifika khona eB-side ngoba uthatha zonke izinto zakho amaphoyisa akuhambisa afika kufake lapho kuleyo section. I-section engafike ngahlala kuyona iB3 emedium B. Indle engafakwa kuyona ise B3 number 3. Okay ngokuthi yona kuthiwa i-team cell shuthi kuhlala abadlali bebhola kuyona. Nami bengumuntu odlala ibhola. Kwase kuthiwa ngoba umdlali webhola sizokufaka la number 3 uhlale nabadlali. Kodwa nje wakuhlala abadlali akusho ukuthi inombolo ayikho ikhona khona inombolo khona kudlalwa ibhola kunjalo. Okay mase sengifika sengibukisisa kahle nale ngiqhabuka khona indlela ke kuhleli ngayo ayisafani nale la kade ngikhona yabo. La shuthi ekuqaleni kunabantu ekuthiwa amasosha bese kuba nabantu ekuthiwa imfanelo kuphinde kube nabanye ekuthiwa imfanelo bese kuba namagunya lapha ekugcineni ekuthiwa amagoli. Okay mina akangazi lutho bese kubila abangayishaya inombolo emva kwamagunya. Shuthi mina ngingene emva kwamagunya njengomuntu ongayishaya inombolo. Okay ngakusasa nje ekseni into eyenzeka esingakalali ngosuku engifika ngalo kubalwe entambama sivalelwe kamnandi kulokho bese ngibizwa omunye wobhuti ababekhona la ubhuti sisebenzi bese ethi wena ndoda ke inombolo kanjani. Ngithi hayi inombolo ngakatholakali kuyona ngoba wangibuza ukuthi ngisontaphi yabo. Shuthi mina ngase ngisho isonto engisonta kulona la ngaphandle ngathi hayi mina ngumntakamkhulu ngumntakambombela. Wathi hayi siyakubona lokho kwakambombela sesishone la ekhaya emhleni yabo. Siyakubona lokho. Siyakubona lokho kwambele. Sesishone la ko 6 7 8 bese ngithi hayi ngitholakali ke lapho ke kuthiwa uzona isisebenzi. Shuthi futhi ngiphinde ngidideke ngoba phela mina ngazi lutho angithi mina bengiyiphelele impilo eqondile yabo. Ngisho ngithi hayi kona amatoho ngeke ngawabamba ngaphandle bese kuthiwa sisho la ekhaya thina yabo. Hayi ngithi hayi la ekhaya njengoba ngisho ngiyaqala ukufika bese kuthiwa ke kuyokusiza ukuthi mekuthi ukhuluma nabantu bangaphandle ubatshela ukuthi bakuphathele ugwayi ngoba izisebenzi ziyawufuna ugwayi nemali abazokubhalisela yona isitolo. Mekwenzeka bekwazi ukushubhesha bakushubheshela imali enye ufike nayo uyiphethe. Ngithi hayi isimo sasekhaya noma singekho kahle bafethu kodwa ngeke bahluleke ukungitholela igwayi ngizozama ukukhuluma nawo. Hayi ngempela shuthi la ngalesa sikhathi ama cellphone bengakabi khona ngaphakathi ejele. Kunanama cellphone ke ejele kona ngiyazi ukuthi ejele i-cellphone icala kodwa ke ngokuthi phela sabantu siyaphila impilo eyiqiniso amafoni akhona ejele yabo. Uyakwazi ukufitha selisimoshwe sinefoni. Ngalesa sikhathi yayingakabi khona amafoni ngesikhathi engaqoqwa ngaso 2007. Okay shuthi sisebenzisa amafoni card la kuma landline no Telkom yabo. Okay ngivuke ngakusasa ke nami ngiyofaka ikhadi lapha ngishaye yabo. Hayi ngifone ngimchazela uma hayi mala bese ngihleli khona kuhleli kanje kudingeka izinto eziwukuthi kanje. Ngithe ngisasefonini ngezwa umuntu emva kwami ememeza ethi hold yabo. Ngezwe ngathi kunamatafula adonswayo kanti abantu bayawa sekukhona obajahayo ngento ecijile uyabagwaza yabo. Hayi nami ngibaleke ngiyomemva kwamaphoyisa yabo. Mengithi ngiyabukisisa kahle lo muntu obajahayo uyabagwaza labantu laba. Ngithi yabo kube kusuka amaphoyisa mhlambe awu4 ayekuyena ephethe amatolfa amadonkipiri thina sazi njengamadonkipiri athi asakalahle lento ayiphethe phansi. Shuthi uphethe into ecijile insimbi esicathulo yabo iyona le kade bajaha ngalo. Shuthi bese kuthiwa akayilahle phansi ayilahle
bese bayamshaya-ke bonke obaba bamshaya. Into engixaka nje wabemshaya akakhali. Akasho lutho nje. Ubheke phansi nje bayamshaya nje uyithulele nje. Yabo. Lo muntu ngobe engabuza ubuhlungu noma kwenzakalani. Yabo. Bese kuthiwa hayi ulibamba lishisa. Akakhali ulibamba lishisa. Oh, ngike ngizwe kuthiwa liyabanjwa lishisa. Shuthi naye lo libambile. Ngithi ngiyezwa kuthiwa hayi usephukile inyawo zombili. Ngithatheni nimuse esibhedlela. Hawu. Lo muntu uphukile kodwa akakhali. Akazakhale nakanye. Shuthi lento ngithusa ukuthi kanjani, yabo. Ayi, bese ngithola ke omunye umfana engimaziyo la ngaphandle noma besingahlala endaweni eyodwa kodwa besikwazi ukuthi la eThekwini sibonayo nami ngifike ngokuzoganga naye efike ngokuzoganga. Ngiyakwazi ukuthi ngihlale naye ngixoxe naye. Shuthi bese ngiyambuza ngalento ebengiyibona yenzeka ekseni ngoba sisendlini la sesivale. Shuthi mekukhona umuntu okade ejakhe iboshwe igwazi kuke kuvalwe noma yiviki noma amaviki amabili. I-exercise ningayi yona niphuma ngoba uyophakani kuye nivalele. Shuthi nje wasihleli-ke la endlini ngiyambuza ke lo mfethu. La mfethu lento yenzeka kanjani? Ayangichazela. Shuthi la mfethu uma uyinombolo uqale ube yigate uhalf gabagaba kwashawasha usuke lapho bese uyahola uthola uphawu uphinde futhi uhole uthola istebhisi usuyimfanele uphinde futhi uhole uthola amagunya. Awu kodwa manje yonke le ndawo le osukudlula kuyona kufuneke igwazi izibosho ukuze izinto zakho isheshe. Uma ukuthi uyasaba ukugwaza izibosho ukhokhe khona ke into zakho izoshesha. Ayi ngibona ukuthi hayi mina ngeke ngikwazi ukutholakala kuloko kwemali, yabo. Mhlambe sengaze ngincenge kukona lokho engikubone kwenzeka. Kodwa manje inkinga yami yilento ongakhali, yabo. Angikaze ngishawe ngingakhali ngabe kuyaqala. Hayi imicabango yami le angimtsheli. Hayi okay, hayi. Qaleke naye ke siqhubeke sixoxele kangichazele ngale nombolo ngichazela ngibe umuntu omzwayo. Yabo. Ayi ngihambe futhi okushaya weekend i-visitor la lapha na uLesihlanu, iSabatha, iSonto. Okay. Ngenhlanhla ngeSabatha ngiye visitheni. Ngivakashele yena imama. Okay, ungiphathele lezo zinto engiyicelile. Na ugwayi futhi ubaphathelile abafethu. Ngoba mina ugwayi ngisanda ukugwetshwa ngangawusebenzisa inhlobo. Wawungabhemeki inhlobo, yabo leyo. Mina ngeke ngangadla ngikhamba amaviki amabili ngingawubhema ugwayi ngingadli ngingalali. Stress Ungenzeki lutho. Ngihamba endlini kusemnyango geleqe. Ngoba la bafethu engafika kubona okokuqala baze batshela amaphoyisa ukuthi hayi baba lo mfana lo mncane ngathi kuzofanele kumshintshe la endlini kwa manje thina ngeke singalali siloku sigadela lokho ehamba la kuzekisi. And uyagoloza akafuni ukulala, yabo. Mesithi simnikeza lezi zinto ogwayi lezi zinto uzabhema mhlawumbe kudake akafuni kwagwaya akawubhema ugwayi kenze lutho. Yena nje uyahamba mase khathele uyavula amanzi lapha eshaweni ageze one way aphume lapha aphinda lokho ehamba kanje. Ngesikwazi ukuhlala nomuntu onjalo. Futhi amaphoyisa abachazela ukuthi wesanda ukugwetshwa kuyoba kufanele nimbekezelele ngithi yabo. Hayi kuze kube ukuthi ke sengiya kulaba ke ababafundi. Hayi ayikho inkinga ke. Shuthi nami ke ngokuthi phela sengibuya evisitheni sengiyaqala ngiyakhululeka ngithi nami senginezwi phela ngoba sengikhiphile nami okuncane okukhishwayo. Bese ngiya kulobhudi lo ekuthiwa uhalf gabagaba, yabo. Bese ngiyambuza ukuthi bhuti wami ngicela ukubuza ukuthi mina ngingakwazi kanjani ukuthi ngibe ingxenye yabafethu laba abahleli la ekuthiwa abamasosha. Umbuzo wokuqala ngibuza wona wathi okay ngiyakuzwa ndoda. Akekho mhlawumbe umuntu othe kuwena woza kumina uzokhuluma kanje noma into nje esuka kuwena ngithi hayi imicabango nje yami engithathe ngibeka la eduze kwakho. Wayesethi hayi ungakwazi kodwa bengicela ukubuza umbuzo ukuthi ungamgwaza yini umuntu engenzanga lutho. And ngicela impendulo yakho ibe honest. Ngokuthi mina akangikhulanga mhlambe ngisiqhonqhanga. Impendulo yami futhi yaba honest ngempela. Ngathi angeke ngize ngikwazi ukumgwaza. Kodwa mekuthiwa ngimgwaza, ngingamgwaza. Shuthi weqala ukuthola umuntu omphendula ngalendlela engimphendula ngayo. Shuthi naye wadideka ukuthi uzothini noma uzothi ngithe ngingakwazi noma ngeke ngikwazi ngoba lo mbuzo loyo uholela
ekuthenini mekuthiwa bayaqasha ngoba kuthiwa uyaqashwa ukuthi sebekwenza isisebenzi ikuphi la kufuneka uyosebenza khona kufuneka usebenze ngala ngenzansi noma usebenze ngaphezulu shothi kunenzansi kunephezulu phezulu ile kuhlala khona amagunya enzansi ile kuhlala khona amasosha shothi lo mbuzo asuke kubuza wona umuthi angeke uzukwazi ukugwaza umuntu engenzanga lutho khona la kuzofuneka uye khona umuthi futhi ungakwazi kuzofuneka uhlale la emasosheni shothi wayesethi ayikho inkinga ngizobuye ngikubize ngisafuna ukukhuluma nabafethu shothi ngicabanga ukuthi wayekhuphula yona ke inombolo kusekunomuntu osecelile la ukuba inombolo lo kade esebhisithe hayi isikhashana aphinde futhi angibize athi hayi wendoda ngibade ngisakhuluma nabafethu ngizabo bathena ke mfethu angikubuze mfethu ukuthi njengoba uthi ufuna ukuba inombolo into leyo engenzeka noma yinini kusuka njengoba uyishilo ngathi mina namanje mengenzeka ngingajabula shuthi ngibuka indlela izinto la ezenzeka ngayo nokulimala futhi kuseduze njengoba umuntu ongayishaya inombolo ngoba sengizwile ukuthi lento eyenzakalile kusangathi kuvulwe exercise iphinde futhi yenzeke angithi yabo yenziwe mhlawumbe futhi umuntu engihlala naye abantu abagwazwa ejele kuba umuntu ongayishaya inombolo noma iphoyisa noma ilabafethu abasisiza ekitchen abasebenza ekitchen ngoba bona kwazi ukuthi abayona inombolo kanti abanye babo bayiyona okay shuthi nami lapho ngisemathubeni ukuthi ngingagwazeka njengoba ngingayona inombolo ngase ngithi ake ngigijimise fast ukuthi ngibe inombolo kuqala ukuze impilo yami ibe safe ngempela futhi abafethu bangangidonsisi yabo ngithi kwadlula izinsuku zabambili ngathi ngiyezwe ekseni kwathiwa ungayindawo namhlanje kungenzeka ukuthi kube isisebenzi angikajabula into ongakazi uyibona kuthe kusanjalo nje kusanda kuvulwa exercise sibizwe ke sesibizwa uyena lo bhuti engikhuluma naye endlini ngithi wasibizwa saba bawu4 abantu ababefuna ukuba yisebenzi yabo ayisho ukuthi ke asibuze ukuthi madoda lento nanicelile sikuyona ke namhlanje ungakwazi ukuthi kube njalo ayisonke futhi sithi asinankingi aphinde lo ambuzo ke yani ukuthi bafethu ake ngiphinde ngiconfirm ukugcina ukuthi ningamgwaza umuntu engenzanga lutho sivumele phezulu singamgwaza bese thayi ke kuyaqala ke kuyenzeka athatho yedwa sifole naye yabo ashoke lezi zinto ayishoyo asho lezi zinto ayishoyo asho lezi zinto ayishoyo bese ya confirm ukuthi lokho akade kusho ngikusho ngendlela kusho ngayo yini hayi kube ukuthi ngikusho ngendlela kusho ngayo ngithi yabo hayi bese yasenza ke sonke soba u4 bese aphinde asithathe soba u4 asiseke kulabantu ekuthiwa amasosha manje athusisa kontanga bethu abantu ekuyibona isisebenza nabo abawontanga bethu futhi uyosinsojosa kubona manje ukuthi okay kunontanga benu la abasha ekufuneke nibabonise ukuze nabo inombolo bagcine beyazi njengani hayi mesifika kubona abatshele hayi basamukele futhi abafethu kahle shuthi la kuyabhenywa kubhenywa insangu kubhenywa ugwayi bese kuxoxwa lezi indaba zakhona hayi isikhathi siyaqhubeka njalo sengifunda isikole ngala sengiyinombolo ngala yabo ngisho ekhaya ke umukhulu uyatshelwa ukuthi ngalesikhathi usuqala usuganga usubhema angeke uze kuphase konke khona kuzofeyila isikole noma kuzofeyila lokho okwenzayo kodwa akaze kwenzeke kuphase kokubili nami futhi mina ngiyiliving testimony yalokho akuphasi kokubili ukukodwa kuzophasa futhi mina nje kwaphasa kona ukuba isigebengu ngoba phela ngangiyisigebengu uzosho njalo kodwa futhi ngithi ngumfundi futhi ngala kwagcine kufeyila ukuba umfundi kwaphasa ukuba isigebengu waphelela emgaqweni ngaphelela emgaqweni njengoba ngisemgaqweni okay ongeyona into eright leyo hayi nami mhlawumbe ukuthi ngiyayiqatsha ngokuthi ngisemgaqweni namhlanje ingoba lokho engangikubheka ukuthi ufune kuphasa akuphasanga okwangiphatha kabuhlungu ngase ngiphila lempilo lengitshela ukuthi iyona right kanti ngizothi sengiqhubeka ngikhula ngibona ukuthi iyona wrong ngempela ke lengithi right right ile efailile akusekho ukubuyela emuva kuyisikole ngapha uyinombolo ngapha ngithi yabo manje okay shuthi ke nakhona ngaphakathi kube ukuthi isikole siyafeyila ngoba ebusika hayi ngavuka kabili kathathu kuyabandakile la jele kuthiwa Westville ngavuka kabili kathathu ebusika hayi kwangabe kusavukeka kwacaca ukuthi isikole ngiyasiyeka kodwa ke
uma usiyeka-ke isikole awuxoshwa same time, kuye kulinde kuphela unyaka bese kulaba abazofika bazongena ey'khaleni zenu. Kanti sekukhona osengitshela ukuthi uma ungafuni ukuhamba phinde ubhalise futhi ukuze uqhubeke uhlale la e-medium, uyoze uthole u-medium uloku ubhalisile wena. Njalo uma kuthiwa isikole uyabhalisa wena ukuze ungahambi ufunde makuqala ubusika uyede. Awu isikole ngithi ngisibhalisile ka-6 or 7 ejele. Ngifunda ngiyeke, ngifunde ngiyeke, ngibhalise ngifunde ngiyeke, ngibhalise. Okay. Bese kuhamba-ke bese kufika lana khona kuwukuthi-ke isiphelile iminyaka ewu-3-4 ngikhona la ngaphakathi. And ngiyisona futhi isisebenzi. Nami sengikhathele ukuba yisosha. Sengifuna nami ukuthi ngingashungi imboza mekuthiwa ngiyabhema. Ngoba phela isosha lishunga imboza, ugwayi omhlophe ubhenywa yilabo ekuthiwa yimfanelo. Hayi nami sengiyawufuna usikliti ngeke. Ngiyabuya phela nawo usikliti kodwa manje angubhema. Ubhenywa yilaba abafethi labo ekuthiwa yimfanelo. Nami ngiyafuna ukubhema. Bese ngiyabuza ukuthi mina-ke indoda ezimfanelo zami ngingenza kanjani nami ukuthi ngibe yizimfanelo. Hawu, usufuna ukuba yimfanelo wena ngobani? Ngimchazeleke lesimo sikagwayi. Hayi kungiphatha kabuhlungu ukuthi ngibuya nogwayi angubhemi mina ngigcine ngibhema imboza. Nensango futhi mengiyibhema imixo ngemboza kodwa bakhona bayibhema imixo ngogwayi ngasenyeni. Athi hayi uyadlala wena yabo. Nesikhathi shuthi ngendlela mina lento engiyikhuluma ngayo kuyena injengejoke yabo, ngoba ababaningi abantu abakwazi ukuthi babe nesibindi sokuza kuyena bazomtshela ukuthi into yokuthi mina sengikhathele iyona, sengifuna ukwenza ukuthi sengifuna kwenzeke kanje. Manje mina indlela engiza ngayo kuyena ngiza ngezinto eziningi shuthi kuyena yabo. Bese ngilonga ithi hayi mina ziyangihlula ngicela enye indlela engenzeka ngayo yabo. Shuthi bese suthini ngithi ngingenza kanjani-ke nami ukuthi ngicine ngiyishukela insango efaka ugwayi ngicine ngibhema ugwayi omhlophe. Shuthi yena bese ethi hayi indlela iyodwa kodwa bazokutshela ontanga bakho. Hayi ngibuyele kubona intanga bese kuthiwa intanga lento ikabili uyakhokha noma uyaphakama. Bese ubona ngabo ukuthi benza njani. Shuthi lento yasejele yokugwetshwa nokuhlala nabantu abayinombolo ngizothini ayinawo umthelelo right, ngoba akukho la ekwakha khona kunalokho yakubhidliza. Ngoba ngalesikhathi ukwazi iboshwa ziyalimala, ziyaphazamiseka futhi empilweni ngoba khona itrauma ezosala kuzona. And nawe futhi uyalimala ngoba amaphoyisa akushaya uyaphula. Ngithi uma ushayeke kabi futhi uyashona yabo ukabili. Bake bathi-ke mebephakama bayafa ngoba ngempela usuke ufana nomuntu ofile, ngoba la njengoba ushawa uzoquleka. Uma uquleka nokuvuka nokungavuki kuya ngokuthi ushayeke kiphi indawo le edala ukuthi uquleke. Kodwa showcase uzophuka lokho ku-showcase. It's either uzophuka izandla zombili ney'nyawo zombili noma uzophuka isandla nonyawo noma uzophuka unyawo, kodwa khona ukuzophuka kuwena yabo. And uzolimala and uzovuvukala and uzo-admithwa esibhedlela sangaphandle. Uzohlala noma iy'nsuku ey'ntathu noma eziwu-4 u-discharge uzongena ngaphakathi bese uyiswe emakhulukuthi. Emakhulukuthi ngalesa sikhathi ubusahlala 11 months 10 months emakhulukuthi uhlala wedwa ungatholi igwayi udla ukudla kuphela uphuma isidudle engathi ukwenye indawo usubuyele esekshini yakho kanti ubusasejele kuphela ubuvalelekile uphucwe yonke into ethilungele uboshiwe la e-Medium B ngokuthi wenze icala ngaphandle wagwetshwa. Usuphinde futhi uboshwa ngaphakathi ejele uhlangana neziboshwa wena la mhlawumbe iphoyisa likusesibhedlela ukhafiwe futhi ungeyona into right leyo. Awubonakali njengomuntu ushuthi wena okukhona ukulungisa okwenzakalayo kuwena ngoba la ukhona kufanele ngabe wena uboshiwe futhi izandla, kodwa ngokusini sesivikela lezi ingane-ke ezisuswe emphakathini ukuthi ziwubungozi. Wena usufike unawe wasuswa emphakathini ukuthi uyingozi, usuyingozi futhi kulabo abayingozi abala ngaphakathi. Ngoba phela uyinkinga shuthi wena uyinkinga yabo. La ufika khona ufuna ukuba ingozi yabo. Ayikho inkinga-ke. Okay, kuze kushayeke isikhathi sokuthi ngempela kayi esekufune ngiyenze lento nami ngempela manje yabo. Hayi ngempela lushaya usuku lokuthi ngiyayenza lento. Shuthi istory mina ngikhumbula kahle ngasikhanda ngemali ewu2 ngoba wangitshela umuntu ukuthi lalela into okwazi ukuphakamela imali ejele isuke ithathwe iphoyisa noma usuke wena uyilahlile.
wena nje vuka ekuseni ngalesikhathi ekubalo le mali uyifake ephaketheni nizothi mase nifolile sekubalwa bese uyayikhipha uyiqathaze phansi ikhale ukuze iphoyisa lizwe liyifune kuzothi mase kuphakwa bese ugwaza iboshwa wena uyigwazela ukuthi iphoyisa lithathe le mali yakho ayingibone kuyinto elula le yabo ayi ngempela ukuthi sekubalwa ngiyilahle le mali ngempela ikhale phansi iphoyisa lenze njengoba umfethu echazile lifune lithathe imali ngithi yabo shuthi before ngingena endlini ngalesikhathi iphoyisa liqeda ukuthatha imali lingibize bese lithi excuse bese lithi ejele uyinombolo ngithi mina cha angiyona inombolo bese lithi hayi okay ngiyena ngaphakathi bese mina kuyagcwala lokhu kokuthi shuthi ngempela liyazi ukuthi uma uthathile imali ufune ukuphakama uphakama ngempela ke nami kuphakwa ngiyaphakama shuthi lento ekuthiwa ukuphakama Khabazela hayi ngoba kukuphakama ngoba kuyigama lokuthi ukuphakama ngendlela mina engagcine ngiunderstanda ngayo shuthi njengoba ejeleke uma umboshwa yonke into uyenza ufolile iphoyisa nje maye kwanephoyisa phambi kwakho wena uyafola iphoyisa ilona elimaye ejele shuthi lento ekuthiwa ukuphakama angithi la sifolile 55555 wena uphakama ungashiwongo ukuthi phakama ikhiphe into efasiwe ekhandiwe eqinile okuyinsimbi noma okucijile usuphakamile wena ngale kwe order oyinikezwa iphoyisa wasugwaza abantu ngakubona lokuphakama ukuthi leli gama lokuphakama liqhamuka la ukuthi umuntu uphakama abanye befolile besenza into wrong ikona kuphakama lo hayi ngeke ungihlule hayi nami ngaphakama ngempela kuthe nje phakwa ulayini oqala kwaphakwa wesibili mina ngangokulo wesithathu uthe ungakaphakami lo wesithathu ukuthi uphake ngase ngiphakama kuqala ngase ngigwaza laba bangeyona inombolo abangemumva kwethu yabo ngabagwaza bababili ngoba phela ngangiqala ukwenza futhi hayi ukuthi mhlambe ngibagwaza mhlambe lokho ukuthi umuntu afe ngoba umuntu wengichazelele kahle ukuthi lana ke hayi ukuthi sisuke sivula ibhusha uma kuphuma igazi nje laconsa phansi sekuphelile uma iphoyisa lezothi melifika kuwena selisebenza lenza umsebenzi walo wena wenze sure ukuthi uthula njengenyoka uyabhuquza kuphela ukhali ngaba nayo inhlanhla ngakwazi ukwenza lokho kwenzeka ngangakhala nhlobo kodwa ngacishe ngakhala hayi qiniso ufuna ukulikhuluma umfethu wekade enama uzingahlela yena ngakhali ngishawa umfethu wekade ethe imizuzu angeke ibe ngaphezulu kwa7 shuthi bake bethi ngeslogan sabo kunalezi zinto ekuthiwa islogan ngesizulu ngeke ngakwazi ukuchaza amanye amagama kodwa islogan sokuphakama sithi isiqhumulo sithi 7 minutes of pain lifetime of fame ukuthwala lokho ukuthwala straight 7 minutes of fame of pain lifetime of fame hayi nami ngiyafisa ukuthi nami ngibhalwe kanjalo kube sekuba nosifiso ukukhabazela lapho ngenzansi kwaleso slogan ngiyakwenza lokho awungempela ngikwenze kwenzeka ayafike ngempela ubaba basebenze ngempela ubaba basebenze ngoba ngiyaphuka unyawo nesandla kuyaphuka kuphuka left no right ngithule tu awungathi ngeke kwathiwa mthathe ngathi sekuthiwa ngiyathathwa angisanyakazi impela kwathathwa uphelile 7 minutes usuphelile 7 minutes kwase kuthathwa le ngubo ekuthiwa ivayiza lo songinja la befinish lajijelwa kulona lase liyahudula lihudula lize lifike esibhedlela into engingachazelwanga yona eyaba inkinga ukuthi angithi kunama gate la njengoba uhamba esibhedlela la ufica khona iphoyisa likuvulile uvule igate nidlule wonke lamaphoyisa uma udlula kona udlula ngenduku bangidelanga lokho mina ngazi ukuthi sekuphelile phela ngiyase ngishayela abaphezulu bantu ayayeza amanzi yabo ngathi mangifika nasesibhedlela kwangathi uqulelwe imigqomo ke esibhedlela ngoba ngifica amanye amaphoyisa lesi ibotho esibhedlela kwathi wenzeni ngimethenda awukwahleni bo samela uqine futhi basho ngathi angizokhala ke ngokhala ngempela
hayi ngentanda nawo bangithi waqa hayi basheshe bangidedela ngoba phela basuke sebekutshontsha kahle yabo hayi ngasho ngathi hayi basheshe bangiyeka ngingakakhala hayi ngathi ngeke kwathiwa ambulance yangaphandle sifikile ngathi hayi ngeke basangishaya ke manje hayi ngihambe ke esibhedlela sangaphandle ngiadmithwe ngifake lezi zinto zakhona oma-drip bani iy'nsuku zibe 3 ngingaphandle esibhedlela bese ngiyabuya ke ngizongena ngaphakathi ngahlala e-isolation iy'nyanga zaba u-8 unyaka wonke phela lowo hayi kodwa phela umuhleli vele kusuke kufana nokuthi uhalf wenyanga hayi ngahlala u-8 months okokuqala ngoba phela angizange ngize ngiphakame kanye ngiphakame ka-4 mina kule minyaka ebengiyishaya yini njalo ilento yokungakhulumi ucasuke izinto uyivalele ngaphakathi into osuke uyivalele ngaphakathi ingakuphathi kahle mayisiphuma iphumi kahle yabo usuke kunento ezophuma nayo ezoba isihluku ezobonisa nomunye umuntu ukuthi lo muntu kadaca so yabo hayi okay mangihlala ke lo 8 months uphela bese kuthiwa ngibuyele sectionini ke le ngasuka kuyona yabo hayi ngibuyele sectionini hayi nakhona bangamukele banginikeze lezo yiyalo ukuthi singajabula ukuthi siphinde sihlale nawe ngendlela eright siyazi okwenzile bengingasuki kuwena influence yabafowethu ohlelina kodwa ke uyicabangele wena ngoba lezi zinto izokuvimba mase kufuneka uphume shuthi lokho ngingakuthatha inothisi angithi kumina kusaduma inombolo okay mina ngifuna ukuba yimfanele into engifuna ukuba yiyona okay shuthi lento le yenzeka ngisejuvenile ngoba bengisayijuvenile musana 18 miso sayijuvenile uba adult 21 kuyaphezulu okay ngithena mangifika ke adult emva kweminyaka u4 5 lokho kade ngikwenza okokuqala engakwenza lapha ejuvenile kwathiwa account ngokuthini la kwade uhlala khona imfanelo ngokuphelela kwazo bezingekho ongenzeka ukuthi mhlambe nani ibangelo omashasha lapho omarama odown lapha nabangani bakho yabo bese sitshela ukuthi walahla imali wakwazi iboshwa sibonanga thina yabo ngicasule kakhulu leyo nto ukuthi labafithu ukuthi yonke lento engangiyenza abayikholwanga abathi futhi abayikholwa ngikhohlwe nje iyona ngingaqoqeli umuntu ngayiya phakathi engeke ebayisibalaba uwaqoqela umuntu ngayixoxela ukuthi ifana nento engekho iyo nto yangicasula kakhulu lapho izibosho isandla nonyawo mina nithi into engayenza kufana nokuthi ayikho hayi kulungile ngukhabazela nizobona ukuthi kufana nobani kwathi kusekuseni ngaphinda ngabajaha nobajaha kubalwa ngilini nanokuthi uze kuphaka indlela engangicasuke ngayo donse into ecijile la athi ubaba athi ngithi sengila abale kubaba wayena shishe phansi idokipere yabona ke makuphakama umuntu ocasukile uyabona so ngo indlela asuke enza ngayo kusuke ngathi udakiwe uyambona kayedwa yabo kubajaha shonele yabo nje le ndawo ekuthiwa i-exercise area esibangabanga ngithi mhlambe ngabahambisa mhlambe 5 times indale siphinde sibuyisele kuze kukhala zona isebenzi ithi awukahleni wemfesi kanti yini mfowethu kanti kuyaliwa yini ibabuke kanje kube ngathi bathi aqhubeka ngoba manje ibona abadala ukuthi ngenze lento engiyenzayo yabo bakubuyisele emuva ngiphinde ngibashonisele kwase kukhuluma lo yedwa babe neshow ukuthi ngeke ngingamlaleli wathi hayi weSmall shuthi bengibiza ngoSmall wathi hayi weSmall mfethu seku right bafu dedela iphoyisa lisebenza ngingake sengezwe ukuthi lento le osukuphakama ngayo mekuthiwa ubambe ilahle usukubambe lento le ungayidedeli ngoba mawabo wayidedela shuthi lento yakhe siyaphila dedele wena isikhune wadushaya ngaso esishisayo uyothi umbambe ilahle kushisa lipholele kuwena esandleni usukubambe lento uyidedela ngoba iphoyisa likushaya ungasaboni uquleke uyidedeleke kanjalo ke yabo kodwa ke lapho usuke unibambile kodwa iphoyisa manje lizothi lahla phansi ulahle phansi usubhedile yabo angiso kwesibili phela mina ngiphinda nolwazi oluthethe ukuthi sengenalo ungayibamba mina lahla phansi angiyenze le nto
Sengiloku nje hayi ngasho ngathi hayi boba zani nisebenze sengezwe kahle yonke into. Hayi basondela babona ngeyona ingozi baphinde basondela ngeyona ingozi baqala ngesandla bese siphethe into. Yahlala phansi hayi ke langicingela. Hayi basebenza bathiwa akaqala ungasheshe nini. Ngasho ngenhliziyo ngathi ngingabi ngaphezulu kwa7 minutes. Hayi ngempela hayi basigcina futhi isikhathi kwaba 5-6 kanje. Bathiwa mthatheni muse esibhedlela. Hayi esibhedlela kwafike kwaba njalo futhi nakhona. Nala futhi emarempini wangihamba nje sengiyazi vele sengijwayele so njalo. Hayi ifike neambulance ngithathe ngisho ngithi kwaphumuleka. Ngithe sengibuya okwesibili ngase ngihlala 11 months emakhuluthi. Emva kwenyanga ke ezu11 ngase ngibuyele esekshinini. Okay ila ngiqala khona ke sengiyahola ke la. Yeah. Sengiba imfanelo. Yabo. Ngithena ke sengiyimfanelo lezi kuthiwa istepis. Kunemfanelo ekuthiwa istepis. Lezi oba izona bese uba yilezi imfanelo ekuthiwa igunya lompolweni. Ngithena ke sengilezi imfanelo ekuthiwa istepis laba nebhade. Shuthi ejele kunalabantu esihlangana nabo ku Facebook nakuma social sites lawo yabo. Yeah. Abesifazane othola ukuthi udinga umuntu wesilisa azohlekisana naye kodwa over the phone kuye ke mekuthi vele usezophuma bese siphumelela ngaphandle sibonane ke bese kuba right. Okay ngibe nenhlanhla ngithola waseGoli mina khona la emafonini. Okay lo muntu ngosuku bengifakela u29 every day wa Vodacom airtime bese kuthi ngomhla ka26 noma ngomhla ka1 angifakela imali e1000. Ey mantombazane nokuba desperate for uthando. Leyo nto uyenze kusuka ngo2010 kuze kwaba u2021 enza lento engisho every day u29 ka Vodacom ngomhla ka26 noma ngomhla ka1 afake 1000 ka Shoprite noma ka Spar. Kugcine sekushintsha ke ngokuthuthuka kwalezi zinto lezi ama money transfer. Okay lo sisi ngisho ukuthi idlozi ngoba yena ubethe ukudlaba kancane kimi ngokweminyaka mhlawumbe engishiya ngo5 years noma ngo6 years kodwa indlela kade enza ngayo bengingathi mhlawumbe ngithandane naye ngila ngaphandle ngase ngiyaboshwa ngoba ngiqale ngathi kuyena ngiphuma ngonyaka olandelayo kwaya kwafuna ngimtshele ukuthi angithi ukuyi-extenda kancane ngoba mengithi ngibuka 2020 abashaya ngisho 2015 sizosho sixabana usheshe uvaleke lo mpompi ngisheshe ngithi 2018 yabo hayi ngathi mingithi 2018 wathi uzobekezela waphinde futhi waqhubeka wenza zisemizi 2018 kwakufune ngiphume ngoApril 18 mina 2018 ngaqoka yonke into yangaphandle ngadayisa yonke into enganginayo ngitheme ngifika ke reception sekufune ngiphume kulamaphepha okugcina wasayinayo kwase kutholakala ukuthi kuno 3 years olengayo engabhotshwa uPinetown ngamacala assault amabili engikwenza ejele lawa amanye amabili awazange angicharge ngachargelwa amabili nililodwa la ngigweba 1 year 6 months nelinye la ngigweba 1 year 6 months kwahlangana 3 years isigwebo sasejele mesu 5 years uhlala u5 years asina parole asina board u5 years u5 years u10 u20 u20 u1 year 6 months u1 year 6 months njengoba bebabili u3 years lo uqondile ongeke ubhamfuku omuhle shuthi ngase ngiyaphoqeleka ukuthi ngikhumule impahla zangaphandle senifonele ngisho abantu bangaphandle ngathi namhlanje umalume uzolala ekhaya ngikhumule ngibuyele kuOrange ngoba ngiyakweleta kwaba buhlungu ngalendlela lokuthi ngangifisa ngisho ukugwazi ibosho yabo kodwa ngase ngithi ngiyabheka isikhathi sengisihlalile nalo 3 years ekufuna ngiuhlale abathi ngiyakweleta ngabona ukuthi hayi angihlale lo 3 years ngikhohle indaba ukugwazi ibosho ngoba kuzophinde kudayedwe futhi kwangisiza futhi lokho ngoba nakho phela ukuhlala ejele bekade izinto eziningi sengizazi ngithi yabo nakho okunye sengikhohle angize ngigcine ngibhalile iyaphila iyangibiza ime ngibiza iyaphili bayangehlisela ngisala ngu 35 years bese ngikhala ngesigwebo kulo 35 utelife
ngicela ukuthi ngicela bangehlisele leyo nto ilizwa nge-sentence reduction or reduction of sentence. Baphinde futhi bathatha ubani u7 years. Bathatha u8 years kwasala u27 years. Futhi bathatha 7. Yeah, bathatha 7 kwasala 27. Kwase edwa lo 3 years ke lo. Angithi ngaba u30. Okay. Sengiqedile ke ngo30 kahle kahle. Sengilo 3 years ke manje uqondile kufanele ngoshaya. Uzophela 2021 September. Ngicela ngoshaya lo 3 years, ngoshaya lo 3 years kuze kushaya uSeptember. Ngifike kona ngale ngihamba omabhodi bani ngithole futhi idate. Okay. Ngithena ke sengiyistebhisi. Lo siso bengisiza ngale ndlela ebengisiza ngayo. Wangifakela imali e1000 kuphelile inyanga. Le mali e1000 mengiyishintsha kulabafethu abashintsha imali la. Athi lo mfethu le mali akayitholi. Ayiphumi. Umuntu wakhe amthumelayo uthi le mali kuthiwa ayikho. Inkinga ke akazi ukuthi ikhishwe kuphi noma lo muntu wami uyikhiphile wayifaka. Ngithi mina kodwa ngobani ehleze eyifaka ngayikhiphi. Wayikhipha ngoba sekuwena. Athi nami angazi noma umuntu wami mhlawumbe wenzela mina isitsotsi. Bese ngithi mina ngizoyilungisa. Ngitshele lo muntu wami ukuthi akaye Shoprite. Ayo confirm ukuthi kwenzakala. Shuthi lento yenzeka lo mfethu inamba ngimnikeza ulesithathu. Angitshele ngolesihlanu indaba yenkinga yeinamba. Late futhi ngolesihlanu. Bese ngithi umuntu wami ngomsombuluko akavukele Shoprite. Umuntu wami umefike Shoprite ngomsombuluko kuthiwa imali yaphuma ngolesihlanu ePinetown. Umuntu wami uhlala eGoli eDavidson. Mina ngisejele nalo mfethu ngimnikeza ivoucher usejele. Umuntu wakhe ushayela amatheksi asuke ePinetown ezala eThekwini la amthumela. Bese ngithi mina umubuka ubani ongayikhipha. Ilo seGoli noma ilo sePinetown. Athi yena hayi lo sePinetown. Ngithi mina angikhokhele. Bese ethi yena angeke akwazi ukungikhokhela ngoba anginayo nami isho ukuthi umuntu wakhe oyikhiphi. Hayi la kusuka khona umsindo. Ngithi mina shuthi ngeke ungikhokhele lutho. Athi cha. Bese ngithi ngiyaphinda futhi ngiyabajaha. Angithi usakhumbula ukuthi sithe siphakamela imali. Ejele nanokuthi ngushayiwe mhlawumbe kwaphuma igazi. Bese ngithi yabo le mali oyithathayo 1000 rand. Ngisurvive ngawo inyanga yonke ndo ngilila ejele ngedingo zawo. Wena umisi ngeke uzunginikeze baningi engizobakwazi. Wena futhi uzoba senkingeni. Ayishuthi ngokungibuka indlela engakhiwe ngayo nangomzimba nokuzwa shuthi yena weqala ukufika kule section engikuyona shuthi nezinto ayizwayo ukuthi sengizenzile athi uma ngibuka ngayikhona uza ngadlala ifana lomncane lo itathatha leli labo Newlands ayikho leyo nto leyo uyasabisa lo ngeke azaphakama usephakame kathathu angaphakama wes4 esephuke kathathu ngithuna amanga la kusasa ekseni bedane ngicela isibhedlela kuthiwa esibhedlela uyokwenzani shuthi ngomuntu ophila nalezi zifo lezi kuthiwa umahlala khona ngithi ngiyolanda imishanguzo kuthi imishanguzo siyabona la ukuthi usanda kweyilanda ngithi ilahlekile bese kuthiwa hayi kulungile sokumpintshisa kanti lo mfethu osebenza ngesibhedlela uzobedana ahambe abuye nayo imishanguzo bese ngicele ngimtshele ukuthi bafa ngikade ngifuna ukuyokwenza izinto zami esibhedlela ngicela ungikhiphe la ungalitsheli ipolice ukuthi ubuye nayo imishanguzo ulethayo le mishanguzo ngiyibekela ngifuna ukuphuma la ngiyesibhedlela into engiyifuna shuthi laba fethi kuthiwa amagunya bayazi ukuthi nginenkinga ekhona emali shuthi indlela ekufuneka ngiyithathe kufuneka zonke zaziwe and ngiseshwe uma ngizophuma ukuthi angiyiphethe yena into ecijile ngokucabanga nami ukuthi vele bazokwenza njalo khona ukhethiwa kwamakhutha sando kushona i2 billion ngathatha lento ecijile ngizobajaha ngayo shuthi kwase sekummese ngoba ngiyimfanele khona le mmese le eneflag la South Africa enendawo egold ngaphambili nangemuva othi umuvula upress bese uthi phak ngiyobona press button umuva lo press la ngemuva bese uyawuvala ngangithole lo mmese lo komunye wabafethu okay bese ngithatha lo mmese ngunikeza lo mfethu bafo ngoba uyesibhedlela
ngicela ungiphathele la ngenzela ukuthi bengisesha bangawuthuki wena lofika esibhedlela ungene etoilet ukhiphe sizohlangana eminyango unginikeze bese kenza into zabo hawu ndoda eyimfanele uyophakama futhi ngithi mina ngiyokwenza njalo vele sebengichopha imali nje athi kodwa ndoda sho phela ngizofela ejele ngithi makufanele ngise ngifele khona ngemali yami kulungile kuzomela ngife awucabanga umqondo ukuthi usungenwe ilento le nosathane yegazi ukuthi usungafela 1000 kuma 1000 amangaka osangawaphatha ngokuthi nje wena usejele ucinezele ukuthi usejele hayi ngangithi futhi ngizolifela ngempela hawu ngempela ngithe mina ngiphuma nesibhedlela kuthiwa uyaphi indoda ngithi ngesibhedlela uyokwenzani ngiyolanda umshanguzo bese kuthiwa ngiseshwe awu kwenzeka lento ebengicabanga bangiseshe bangatholi iloso kuthiwa akadlula hayi ngidlula hayi sengikubantu ke kwi-queue yesibhedlela hayi sehla masifika esibhedlela ngene etoilet umfethu akhipha into yakhona ngingene ngithathe siphambane ngingabonakali wena onginikile isithi mina ke phakethini naba abantu bagcwele la balinda ukubizwa ngithi hayi bedana kube ngathi uyadakwa mase ngathi khona nje idimoni elingenayo kube ngathi awuwedwa yabo angazi noma ukujabula kokungasi into ke noma kuba yini kodwa nje uba nalobo buzizize nje engathi nje khona ngathi khona into ekudakiwe yabo uzwe nje kodwa engathi uyaphupha yabo uyazi ukuthi hayikhona into ezokwenzeka nomuntu okubukayo okujwayele uthi mina ngangikubona emehlweni ukuthi hayi awuwedwa yabo shuthi lapha uma uzophakama khona lento le ekukhungayo ubonakale ukuthi uhleli nabantu abakujwayele ukuthi awuwedwa yabo shuthi nokuhamba komqondo ucabanga into ozoyenza yabo ngikutshela ukuthi kwathi kuqhamuka udokotela lo osisizayo la ngaphakathi ngase ngiqala ngayo ukuthi uma efika egatini lisukuma iphoyisa lizongishayela ukhiye lizothi ufaka ukhiye egatini bese ngiyaqala hayi ngempela udokotela adlule kuthina sibingelele yibe nguvula ummese ephaketheni wathi ethi danke baba esukuma ubaba eza la egatini wathi ufaka ukhiye uphendula hayi nami ngenza njani ngikutshela ukuthi indlela engangicasuke ngayo ngagwaza abantu abawu53 owes54 yilo engaqala ngaye ngoba yena ngathi mengimgwaza oqala wangabona ukuthi ngiyamgwaza ngathi sengimgwaza kwesibili yila abona khona ummese waseyathuka wangibamba ngoba ebona ngimncane kanti songabambeki lesandla esiphethe ummese ngiphinde futhi ngimgwaze futhi ngimgwaze ekhanda yabo athe uma amanxeba umeba u4 waseyangidedela ngokubona ukuthi uyabona ukuthi uyalimala yabo waseyangidedela ila khona sengikwazi ukugwaza bonke ke labo abawu53 and le ngabona khona ukuthi into engiyenzile yimbi kodwa kubaphathi bejele noma yimbi kodwa ayiyimbi ngaleyo ndlela ngoba njengoba ngiphethe ummese wangaphandle awuphuki njengoba ungaphuki nje ngingakwazi umuntu ngize ngigubhe kuyena ngemnqini kodwa mina ngakhetha ukungakwenzi lokho ngangibagwaza 1 amanqeba ngoba ngithe lana khona sengishawa ngiyakhumbula ukuqhamuka umphathi wejele gijima ethi uphethe umkhuhlane ethi obanda abangikhiphe office lami ngigula kanje umethu uyafica into encane engaka phansi sengikhunyuliwe ke senginqunu khona ithathela ngemuva bengisanda kuyenza ebhala u27 enama design yanani nje yabo amancane shuthi iyayisayintsha isakuhlaza wathi umebuka emhlanje wathi hawu kanti naleyo wesivila khona ama27 hawu lo mfana uyi27 emuhle kanje emncane kanje shuthi konke lokho sengikuzwela nami phela sengiyidiza ngithi hawu shuthi yena wafika wathi shuthi makufika umphathi wejele ushawa laba bayakhomba ukuthi bayeke ukushaya ngoba vele ukushawa akukho emthethweni kahle kahle isiboshwa mesigwazi iziboshwa siwa asidisarmwe siyise charge office sichargewe siyise isolation siyohlala isikhathi sefike sesihlala 30 days simuyele section sesichargewe sambe inkantolo yangaphandle sigwetshwe nesigwetshwe laba basuke bekushaya nje kusuke sekuthatha umthetho ngezandla zabo
okay uthe uma efika baye kungishaya wasekhuluma lezi nkulumo bengizisho wayesethi lo mfana kodwa senemshaka kangakani ibaningi kanje ibhadi engaba nalo shuthi njengoba ngila esibhedlela isekuseni amaphoyisa awo wonke ama-section akhona eMidampi alethe iziboshwe esibhedlela cabanga ama-section njengoba bemangaka plus nama-isolation khona wonke amaphoyisa azo zonke lezi ndawo la eMidampi ala esibhedlela alethe iziboshwa la esibhedlela mina ngizoqhamukela kubona ngigwaza iziboshwa njengoba bebangaka nje amaphoyisa akakwazi ukukushaya ulimale mathathu noma u4 maka aqala abangaphezulu kwa6 7 8 9 asuke ngeke sakwenza lutho ngoba njengoba bekushaya abashayi wena kushayisana lezi zinto abakushaya ngazo njengoba kushayisana amatolfa ayakhala we ubone ngathi uyaphuka kanti wena ushayeki ushayisana lezi zinto abakushaya ngazo bona bayitshela ukuthi bakubulele ngenduku ngaphuke inyawo zombili nezandla zombili kodwa hayi babe ngangishayanga ngendlela engangishawe ngayo oqala newesibili nowesithathu yabo kwakungconywana lokho engangishawe kona oqala nowesibili nowesithathu lokho kokugcina hayi ngakubona kuyinto engekho ukuphuka ke hayi into engekho ukuphuka awubuza ubuhlungu uphuka ukhala ithama nje qho phela emva kwalokho usuyashisa uyozuza ubuhlungu mase usufakile ukhonkolo usulele ngalesikhathi uphaphama inhlungu engiphukile kokunjalo manje sukhonke izinyawo khonke izingalo phela manje ngiyasizwa kuphela uyafunzwa ngenziwa yonke into uyagezwa yonke into manje lo muntu ke okuphushela ukuthi uzwenze lento kuhamba kufika phi indaba yakho na ngiba imfanelo na lo wemali ngigcine senguntanga wakhe ngokuyigunya nami phela njengoba ngenza lento le ngiyahola nami ngiba igunya nami ngivededela nje imfihlo noma ngazi kona ukuthi kulezi zinto zethu akuyona into eright kodwa ngoba ngiyazi angeke izingikhulumise ngoba mina ngiyakwazi ukuyikhulumela ngiyakwazi nokuyikhulumela futhi lento engiyenzayo mina irank yami mina ngibheke eMpumalanga ngisonto eMpumalanga ise26 shothi ngiyi26 njengoba ngiyi26 irank yami ukapteni wesibili unokapteni wesibili nokapteni okuqala ilaba ekuthiwa number 1 owesibili ilaba ekuthiwa number 2 mina ngilo okuthiwa number 2 ukapteni wesibili shuthi irank kapteni oyazi emasosheni noyazi epolice station noyazi esibhedlela nami labo ontanga bami bafudela ukufaka amaqhuzu amathathu izitayi intashi ngala bafake nezintathu ngala nami nje ukube mhlambe ngihlala eCape Town ngoba eCape Town bayawabhala ke eCape Town bawenza amathathu nami ngabe ngibhalile la izitayi intathu nangala izitayi intathu irank yami nje njengoba ngimngaka ngibukeka ngingathi ngumfana omncane ngoba ngathi umuntu akufaka ekhaleni ngithi yabo kodwa umsindo ongasuka mengathi uyangithinta akekho umuntu ogadwe njengami ogadwe ibona labafana bathi bayisebenzi shuthi kunalento ekuthiwa iflag iflag la eSouth Africa sike silibone ngani umuntu okwazi ukuthi alehlise alinyuse noma libeke phakathi nendawo ukapteni kuphela shuthi sike sithi uyena osigxumekele iflag elala eSouth Africa esamba ngaphansi kwalo thina nemithetho yayo mina leli libhalwe u26 iflag ligxunyekwe yimina shuthi oyi26 ophakamisa u6 uhamba ngaphansi kweflag eligxunyekwe yimina ukhombekile ukuthi angisafarishi ayikho into eyenzekayo kumina errong ekhona yena ngoba siyombuza ngelinye ilanga ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi izimfanelo zethu zihlukumeze kukhona wena uthi ugade zona shuthi lento yenombolo hayi ngoba ngiyipromoter kodwa sengisho ukuthi nathi abantu abangayishaya inombolo asike sibabheke labantu esike sithi uma siphambana nabo ngokwemibono lebugaqweni bese ethi wendoda mina ngiyigunya njengoba ngithi ngiyigunya nje uzogcwala lo muntu usoye ngakubulalise
izwi lakhe linamandla amakhulu yabo ukuthi wena ungakuthatha kancane mhlambe uyiphuzele yabo nipabane ngempela umfoko ofise abhekise ikhanda phansi bese adlule nje kumhlamba abafana abawu5 noma abawu10 athi yes bonke mabudana baphakamisa u6 athi bafethi lo samdeno usengishayini beza kuwena ababuzi bazokukhahlela bazokugwaza bazokwenza yonke into bagcwalisela mina ukuthi bangigadele shothi nje lezi zinto zeyinombolo kodwa siyolithola mhlambe ngelinye ilanga ithuba lokuthi nje sichaze yona nje ukuthi ubungozi nobuhle nobubi bayo. Ngicabanga kumele sibuye for u-part 3 for ubungozi bayo. Ubungozi bayo. Yeah. Ngoba phela yonke into inobuhle nobubi, advantages and disadvantages. Shima iyagcina ingakhokhanga le ndoda imali ngisho ukwenza isihluku esinje. Ngeke angakhokhi phela. Phela mekuthi akakhokhi funeka aye khona. Naye ayochitha igazi. Manje yena wakhetha ukuyidlela. Uma ukhetha ukuyidlela usuku uzokhokha baba. Ngoba uzokhokha le yami bese ukhokha le yokuthi bebevalelwe. Ukhokhe le yokuthi ubaqalekisile bese ukhokha le yokuxolisa. Oh ngesikhathi wena usugila imkhuba bayavalelwa. Bayavalelwa phela bona. Amasonto abamabili noma bemathathu. Ngenxa yakho. Ngenxa yawo. Ibona ngalezo sikhathi kunezinto abafuna ukuzenza. Ezomele zime ngenxa yakho wena omqophile. No. Nina bedle nophapha ekhanda nina bedla mhlathi kaMayekisa awu nina bakadalinyebo awumadodana nabaka abomnaka namamfombatane nina besendele silo awu nina bakashaka awu nina bakadingiswayo awumadoda lokhulumayo uprofessor ngoMkhize siphethe isishoshovu lapha senombolo insizwa kodwa impilo yayo ebukekisa emgaqweni kakhulu kulezi insuku nengicabanga ukuthi sifundele ukukhulu ngempilo yakhe. Also I think imele abuye manje azochaza ububi nobuhle bayinombolo ukuze kuphelele singagcini kube ngathi siyapraise singabe saveza ububi bayo ngoba asifune kugcina kube ngathi inspiration ingane ukuthi singene kulento kodwa ngicabanga yoba isilimo umuntu ongavuma ukungena lento ususho kanje ukuthi hey kunzima akudlalwa akukho lula uzophuma. Siyabonga kakhulu mfowethu ukuthi ube ingxenye yethu. Igama lami nguProfessor ngoMkhize. Dabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi. Mangabe uyaqala uba ingxenye yethu, cindezela usubscribe button, ucindezela ibheli okuzokubeka amathubeni amahle kakhulu. Ukuthi makhona esinye isiqephu engisposa izogenqeza ocingweni lakho uzothi mawungena phakathi uzobe usitholela isiqephu sangalolu suku. Siyacela abantu bejoin membership ukuze likhulu uhlelo phela likwazi ukuthi liqwashise njengoba liqwashisa nje siniphathela abantu izinto kuyibona abazenzile bezokhuza izingane zenu ngazo nanomngozi ezingasola ezingaphansi kwabo ngakho ke mina sencenga